Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena oqala ukungena kuleli khasi siyacela ukube cofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Sekudutshulwe kwabulawa ilungu le-EFF ukuyifoma leader ye-IFP uSimanga. Awukulalele le video elandelayo uzizwele ukuthi kwenzeke kanjani ungaze uthi kusho mina. Hey, umuntu uphila kwesinye isimo. Commanders morning. Kunesimo nje singesihle umuntu aqede ukusizwa. Sasebaqhulusini. Aboqhulusini municipality. Ngaphansi kwe-district iZululand. Bantu bakithi abamnyama bamdubulile ke uSimanga Zwane obeyi-EFF ebebuya wayekade at some point eyi-IFP, then maka move away from IFP wayekhuluma ngokuthi there is too much corruption, then he joined EFF. If there was corruption kwi-IFP ngaleso sikhathi or not, angikho sure because I was never in IFP. I always been ANC, then I joined MK. So uSimanga beka busy ke activist nje elwela iqiniso ikakhulukazi kumasipala waseBaqhulusini nakuyiZululand. So sivuka ngeindaba ezithi bamdubulile ke because kuliqiniso ukuthi as an activist kunezinye izinto akade eyilwela enama questions amaningi. But ke ikakhulukazi bantu bakithi mhlambe nginombuzo othi ke uma usumdubulile uFighters Zwane, ingabe lokho kusho ukuthi imibuzo akade nayo isiphelile na? Ingabe lokho kusho ukuthi uma kukuthi udutshulelwe imibuzo akade nayo, uma kukuthi udutshulelwe amacala obuwenza wena, ingabe lokho kusho ukuthi sekuphelile? Ungabe umdubula nama documents ne-archived data enalezo zinto na? Ubani ubulwane obungaka bafethu? Asazi ukuthi nimbulaleleni. Kodwa le umbulalele yona ungabe isigqitshiwe uma igazi lakhe seliphalele na? Bafowethu, uma nenza noma yini yonke into inama consequences, and mhlambe umqondo uthi amanye ama consequences uyowafica ezulwini, amanye azokwenzeka khona la emhlabeni. Things must be investigated thoroughly. Mina ke ngikhuluma kabuhlungu because uFighters Simanga, as much as esasekwa IFP, we would speak ngiku ANC, sixabane sibanga izinto, sifonelane, sivumelane. Ume move to EFF, I'm amongst first people whom he called asking ukuthi uzoyakiphi political home. Ngathi mina akangezi kwa ANC, it was just a view, because at that time I felt ukuthi iANC ithi ayicishe ifane ne-IFP yaseZululand nge-corruption, but I'm not there. I'm just saying ukuthi he's someone that would call in the morning, hey Comrade Lungelo, angicacisele la kwenzakalani. I think he's amongst first people that called me ukuthi Lungelo, wena, are you sure you're moving to MK? Wena yabona, like people were ngempela bebamangela ukuthi we are leaving uANC as activists ka ANC, akhulele ku ANC. But ke ngizama ukuthi he was a comrade ebingahluki kumuntu
ngokuthi uyini but ebithanda imbono. Ngizama ukuthi-ke nimbulele. Ngiyakhuza-ke eZululand, not eZululand, KZN, South Africa yonke. Yekani lento yokubulalana. Yekani nje into ukuthi umuntu mayekubuza whatever kubuza yona bese uyambulala umphendule ngenhlamvu. Umuntu uyakubuza ukuthi mhlambe njengami uyangibuza ukuthi indoda asuboni ugrade 10 wakho unawo yini ugrade 10, instead of ukuphendula ukuthi yes noma no ngikuhlabe ngenhlamvu. Unayo ilicense ndoda, instead of yes or no ngikuhlabe ngenhlamvu. Akuboni ubuntu lokho, ubulwane. So ifile-ke ingane yakwaZwane, ifile ingane yomuntu, ifile ingane ebingasabi lutho, ebeke iqoqe sigijime sonke, ebithi mayisi ikuhlelile ikufonela ithi izoba right in le mashi, siyenze kanjani, sithinta abobani. Hayi nazi naba nobulwane. Kwayona le mali-ke nijabulelayo ukuthi-ke unesikhundla esiphezulu udla leyo mali, uyidla kanjani nje imali usubulela abantu abangaka? Where is the pride? Because when we go to school usukunale pride ukuthi iyangisebenzela-ke manje i-masters yami. After all the hard work I did, here I am. Wena nje uthini mawubona kukhala, uthini, nizobe nithini masesingcwaba? Uyajabula, uyakhala, uyayifihla, aninanembeza. It's normal. When you address your people, you just, it's normal nje, ushaye inje. Hayi ubuntu abubuye ma-politicians, abubuye. Imbi into eyenzakele, ngiyasaba, ngiyathuthumela. Kodwa-ke abantu abaphili. Kusho ukuthi niyobulala abantu angazi mhlawumbe abawu-100 ngoba abaphili abantu, and whatever questions akade khona asazobuzwa, and kubuhlungu ukuthi manje azobuzwa iviki lonke ukuthi ushayelweni uSimanga. Bese besho abanye bethi hayi ebekade investigate 1 no 2 no 3 usuyavela-ke obala kanti ubufihlakele. Yekani ukusibulala, sisazonibuza. Kho wonke abomasipala yekani ukusibulala, sisazonibuza. Sithi yekani ukusibulala, sisazonibuza. Nisazobuzwa, nisubuzwa yithina kuphela, nizobuzwa abantu abaningi. Imibuzo izolokhu imile, ungene kanjani? Izobibuza lo muntu uyithole kanjani ithenda? Kusazobuzwa uqashwe kanjani lo? Siyazobuza. Hayi nizosibulala, niyobulala kusho niyobulala isizwe. Kufanele nivele nithenge ama-hand grenade. Nithenge zonke ley'bhamu ey'bulala nje abantu once. Nithenge iy'khali zemuzi. Nisibulale so ngoba umbuzo sisazobuza. Angeke siyeke ukubuza. Unambulalo Simanga. Kulungile.